ngiyabingelela intombi insizwa Sunday school. Hallelujah. Ukhona okwathanda ukuphoxa la ngifikile enkonzweni wathi ubingelela ogogo. Amen. Cha bandla asinabo ogogo. Hallelujah. Kodwa sinama princess. Hallelujah. Yena bona ngemawuthi 60 nje usuyi princess. Hallelujah. Dubs a princess. Seniyayeka nize niyeke emalokhalini nibe nithi nibingelela ogogo. Amen. Lena ke iprincess leya usicima mlilo elasekhaya elesikolo ifire extinguisher. Lokubhabhadiso ubig mama. Abantu zosuku ushenye into abanye badidekile kuthiwa umama basa abamazi umama basa. Hallelujah. Kodwa iprincess yona ke iyaba mabazi. Ngokwami ukube bekuya ngami usikhakhani bengeke ngisasho ukuthi endlela umoya ingcwele ngoba olabuda belingathinti okukamoya. Kodwa bengizokhuluma nomuntu wesifazane ekholwe sendlini yenkosi nje silulekana ukuthi sibaluleke kangakanani. Lempela yami ibidinga ukuba ibe ngemuva kokuthi umshumayelo osuku ashumayele. Uyabona manje angazi noma ngiqhubeke noma ngiyeke bese ngithe ngicela ukuyeka. Hayi ngoba bengiduba kodwa wase ubengilula ukuthi cha qhubeka usho. Ngoba manje bengihlelile bengisizokhuluma nabantu besifazane. Anginankinga ukuthi obaba bakhona. Ngoba bengizokhuluma akuyona imfihlo. Futhi ayikho mina into ebengizoyikhuluma ethinta umama nobaba. Ngoba ayikho into engihlanganisa nobaba nomama. Mina into engihlanganisayo ngihlanganisa uJesu nomama. Ngihlanganisa uJesu neprincess. Ngihlanganisa uJesu ngithole ngimusha. Ngikela uJesu ngihamba noJesu. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi ngibe princess. Kodwa ngiqale khona ezonweni. Kodwa ngangithola uJesu ngisemusha ngisakwazi ukugijima. Ngibonga into eyodwa ukuthi ngiyaguga kodwa ngigugela kuJesu. Ngigijima ku-63 years. Kodwa ngihlangene noJesu. Bafuna ngihlukane nobaba wengane ngondlingane. Ngoba ngifuna ukutshela ukuthi wesifazane ukuhlukana nokungafuni ukholo ukhala emva komfana ngokuthi uzothenga ikopi lobisi. Umuntu wesifazane uyakwazi ukuyibamba uzondlela ingane sikhule sifunde sigqoke amajasi. Uyakwazi ukuphila unoJesu ube nomusa ube nakho konke akutholakali ngendoda kodwa kutholakala ngendoda ewuJesu. Ngithi uma sengikhoma ngithi mina ngalotsholwa yisu. Inkomo zami lobola zazingenakubala. Zayiholwa yibofu. Mhlankhonga umkhonge efika. Kwafanele ukuthi kube mnyama. Kwafanele ukuthi dabuka isikhele. Hallelujah. Ungayithathi kancane. Kanike nje uyithathe kancane. Kuhle kwayidebheleza igqoka ama-teenage. Ayithathi kancane. uNkulunkulu umthembile umuntu wesifazane. Emthembile nje uNkulunkulu umuntu wesifazane athi kwabaseGalatia 6:9 athi ngakhathali ukwenza okuhle. Umuntu wesifazane akakhathali. Umuntu wesifazane noma engabuya emsebenzini kade sebenza kanzima. Makukhona izitsha fanele ageze. Bakhona iwashing fanele ayiwashe. Makumbiza ukuthi athandaze. Mawukuthi akavuke ngo-12 athandaze.
uyathandaza asikhathali kakhulu endlini yenkosi asikhathali webazalwane akungabi nolwembu endlini yenkosi eyibandla ibandla lomzimba kaKristu kukhona abantu besifazane abalandwe ngegazi kaJesu sifanele sibe sabantu besifazane sithinta ithulwembu aligcwele endlini yenkosi asizi ukulithintitha ngeindaba kodwa solithintitha ngedondo solithintitha ngothando akungasweleke endlini yenkosi kube khona umzalwane olambayo bapho mama abanesihle bapho mama abanomsika bapho mama babelethisa abakwazi ukubona ukuthi lo muntu emela ekhona into engahambi kahle umdotsele eceleni ngathi awukho mzalwane wami inkinga yini athi ukuthi izolo mina lengahlili bangakho abazona esikhonza nabo abalala bengahlili zingakho imali sinazo emabhenki kodwa khona abazalwane abangahlili zingakho imali sinazo emabhenki kunezingane ezingafundi sinezingane ezintshontsho sathane ngoba ezinye bezingakwazi ukuthola okufaneleyo bazalwane ngizosho nje kubantu besifazane ukuthi uma sikhona endlini yenkosi asikhonele iphutha sukela manje lokhalini yakho kuyona shayina hayi ngoba umama lokho uphethe lokhali yasedambuza abazali basedambuza bazobheka umama lokho kuthi yonke into izokwenza umama lokho thina sisemzimbeni siyizitho zomzimba kaKristu uyadinga umama lokho abantu naye bazomphakamise izandla uyadinga unyawo ozoba khona nabantu besifazane baningi omama abayingcebo uma singake sibathathe ngelinye ilanga sibabeke la sithi ngeke asitshele ubuhlungu esibenza kubona thina bezifu abathi bayinusile sesishaya ngelimi akumelene nelimi sesigena kulomoya ingcwele bangakho abantu esibakhalisile bangakho abantu esibalimazile bangakho abantu esibethulile ondazana ayikazi khulunywa indaba yakho kuba sengathi nje bonke kuhamba kahle uma kunomzalwane ongesuka uyaconvention ubhekeke ukuthi umama uphethe lokhali uyena ufanele abone ukuthi bagibelaphi ukhona umzalwane othandazelwa wathola umsebenzi umbusisile uNkulunkulu akanandaba phela nje ukuthi ngoba ukhona umama umsebenzi kamama ukubeka ushada itulo abanandaba ukhona ubaba ngoba uphethe ibandla lokhali eyakhe uyenzani futhi nemali yena oyazi ewakwathi umluma bengathi nazingcebo noma bomama ningaphume emalini bomama ningayiphathi imali zamalokhali ngoba ngeke benze lutho umuntu ophatha imali lokhali nangasukuma la ngithethe mangakho amanxeba nawo nikhuluma ukuthi imali yenziwani nifike ninikele nifuna ukwazi ukuthi yenzeni umuntu ophatha imali ngeke asigqoke isicathulo esisha convention ngoba nizothi mnikelo yenu futhi nabo abaphatha imali ngifuna ukusho ukuthi uma bedla imali kaNkulunkulu balanda inhlupheko eyolandela ngisho izingane zabo khona abantu abangeke baye phambili ngoba badla imali kaJehova bantshontshela umnikazi wemali ebayokhala behlupheke bafanele bayivume lezo zonke zofuna imalini abantu abalimele besifazane wangena wahlela utho abazokhona abanje abamile ababona ngathi khona into ayitholayo angagijima kangaka engatholi lutho kanti khona enye into oqhushwa uthando uzushaya ukhiphele abantu ukithatha into zabantwana bakho ufake ngoba ufuna abazalwane bajabule abafuna abazalwane bajabule ufuna abazalwane bajabule babazalwane khona amandla afihlwe kumuntu wesifazane umuntu wesifazane uyakwazi ukulimisa ikhaya uba bengekho ishingane ahlala wakho umuzi kakhulu maye noJesu nje ngizokhuluma nabazalwane maye noJesu uyayiqoqa
ngisho kuthiwa divorce usuke lahlo umuntu wasemhlabeni uNkulunkulu usuke ngakamlahle yeke ihamba usale noJesu ngoba omunye usuke uhamba nomuntu ongelona lohambo lakho uba uya progress uyaphambili into zakho zemuva ngoba nomuntu ohamba yena obambezelayo anele ngahamba bamthatha abangcono ubona unempumelelo uyaphambili ubona ukuthi ngaba nomuntu wrong manje wena uba wakhuluma indalo wakhuluma ngokukhala uzokhala kuze kube nini ukhala ngoba nomuntu ohamba naye akuyena ohambo lakho uJesu ufuna wena naye kumnandi ukuhamba noJesu umuntu wesifazane kumnandi ukuthemba uJesu umuntu wesifazane sinobuhlungu bohlushwa yingane la usathane nje efake futhi ushaya ama-teenage yabona ama-2000 usathane nje uwathumbile mangakafiki kwena engathi ungakuthandazela angafiki kwena kulo osekufikile ungathi usicima eshumayela kangako ingane yakhe yenza ukuthi ngoba usathane ufuna thina esikholwayo ngoba efuna ukusicima ngike ngaba sesimeni la engangazi noma ngiyafa noma ngiyaphila engishaya ngumzukulu wami oqala engimthanda ongidlulele 17 years wahle madrugs waphuza utshwala angabuye ekhaya akakaza fail wafeyila ugrade 11 akangabhala bathi ayibhalile waphuma no7 wafeyilisa ukuthi khona ifunda angayibhalanga njoba mina ngimila angimazi ukuthi ukuphi uno 2 weeks engekho ekhaya iwithanda kayihlala ekhaya ngithandaze umthandazo wafika la ngithi Nkosi sengiyayeka ukukhuleka ngimkhulekele ngoba manje nazi inkinga ziyavela ngaqhubeka nezinye inkinga zabanye ngakhulekela zona ngaphila yazi ukuthi lokho akushayini baningi abahlelo kusangana ungazi ukuthi kufanele wenze njani kodwa ngizothi ungayilahli indawo yakho yokuthandaza ungamlahli uNkulunkulu kunjani mina sengithandazela ukuthi baba la ekhona ngicela ungigcinele bengimfonela ngibuza ukuthi uzobuya nini athi ngizobuya kusasa goga ngabuza uthe suka wangiblock ukukhathaza yilokho ukuthi angimazi noma mhlambe ngikhuluma kangaka nje mhlamba kasekho usefile sotshela ma-teenage ngicela ukhuluma nayo ukuze kwena kule convention ingabi iphutha abantu bami umhlaba uyahlaba unamehlo ngeke nikwazi ukuhamba lelizwe uma ninganalela abazali ngeke nikwazi ukuphila kulo mhlaba uma ningafundi imfundo iyosikhali sakho imfundo yifa lakho ubaba wakho noma ngabe unemali noma wakho unemali uyazi ukuthi mabefa uyothola imali yoyidla iphela kodwa imfundo tifike zakho noma jazi zakho ngeke athathwe umuntu noyothatha amashansi ngesitifiketi sakho uyoboshwa amajazi akho ayolenga jazi akugcwala uthuli nemiyezane yakho kodwa usathane unrobhana ukuba nabangani ababi usho njalo ukuthi ukujwayelana nababi ibonakalisa ukuyiphatha okuhle phuma kubangani ababi phuma ethandeni izinto ezinhle ngoba unrobha la egqokeni ubona ukuthi uma bathi igqoke ngehla kwedolo ubona ingathi yena hayi ukwenza umagogo kufanele ugqoke evezi igqebhe lesinqe useqalile usathane esikolweni nihlala nabo abantu abayisebenzi zikaSathane uma ningathandazi lo moya uzongena hlebonani futhi uthi umuntu uthi isicelo cela nawe ngicelisa isicelo ngicelisa isicelo somuntu onamadimoni ovela usebenzela uSathane oyisebenzi kaSathane thina kwethu bazalwane ukuthi sibathwane ngomkhuleko ungabe usakhulekela
kuyangijabulisa mangibona abantu abasha begcwele bengaka. Siyaguga sikugela kuJesu. Impilo ikhona ayikho impilo ngokuthi kufanele ukuthi uhambe uyodayisa ama-drugs. Usisi okhulumile ukhulume ukuthi wadayisiswa ama-drugs. Wenza yonke into. And labantu laba ama-Nigerians ngizokubeka nje kusoba ibona abasibulalela nina ngoba benithenga ngo-McDonald's. Into ongayicela kumzali wakho. Igugu nalo labazali bakho uvume kungene noma ubani esibayeni sikababa wakho. Ayikho into ejabulisa baba abahlela ingane yakhe mhla ifika kufika insizwa izolobona. Besithi intombi wemama womtshela ubaba ukuthi labantu abezayo angangishibhisi mina ngoba nje obeza kimi ntombami igcwele. Ayikho into emnandi ejabulisa insizwa eyifuna ukugana ethatha intombi engakazi yodayisa ngobuzibulo bayo egcwele ngokwenyama yasidwaliswa na uJesu. Yebo noma walimala kodwa masifika kuJesu ukuyisukusha. Uzobuyisa kanti awuzubuyi uzobulala uSathane. Ngoba uyakini inhloso kaSathane ubulala. Asiza ukuba namaholi bakusasa thina. Ngoba ngiyaphuza ngiyadaba kuyo yonke into. Ufisa uNkulunkulu anelekhona angavuna noyedwa okuthilweni. Futhi ukuyitheka akujabula umzali wakho kuphela. Jabula nabantu basendaweni bakufisele ukuthi awuwe bantu kodwa usibanibani waze wazana. Awusibanibani waze wazana. Nibahle. Anibahleli izwi. Nibahleli uJesu. Engeke ngikhulume. Kodwa nje ngoba umuntu usandlula sengithingisana nje sengibendlulisa lo. Omama bama sikakhathaleni kwenza okuhle endlini yenkosi. Ayindle yenkosi ayingafi sikhona. Ibandla alisuhlupheka sikhona. Sinamandla thina ukwenza izinto zenzeke. Ibandla alibe nayo yonke into ezomelwa abantu besifazane. Akube nezitsha kube nezitofu kube nemali okay abantu besifazane engathi abantu besifazane abavula amabhizinisi. Ogogo bathatha plastic bakrosha ama-princess bakhanda omata abaphuma bawudayisa 25 rand ekhanda bawuthela uzothola 250 kade ihlalele esofeni aphinde krosha omunye nobazukulu bakaqoqela. Noma ngabe uyasebenza kodwa yiba nokuncane okwenzayo uzolekelela le mali oyisebenzayo. Ngoba le mali oyisebenzayo ayanele. Inedingo zasekhaya. Yiba nenye imali oyenzayo eceleni. Sengizogcina. Sethembe uma umuntu wesifazane. Sinenhlanhla thina ebandleni. Azange saboshwa njengabantu basemasontweni. Uthi umfazi siyakwazi ukuma nabo. Bayakwazi ukusinika ithuba. Futhi nalo lelo thuba lethu singalisebenzisi kahle. Umuntu wesifazane uyavikela. Baba wavikelwa uMoses. Ubulawa. Umuntu wesifazane izubasket. Umfaka phakathi. Kwawenza ukuthi amanzi angangeni. Nengwenya singamuka. Kufanele sakho basket ukuvikelani abantwana bethu. Sivikele abayeni bethu. Sivikele obaba bethu. Sivikele bonke. Mase khamuka umuntu wesifazane. Intombi yenkosi yogeza emfuleni. Yabona lo basket yathi ile. Wasesethumela la hamba nabo. Watholakala ukuthi umntwana. Wasemthatha umntwana obebuye emfulweni. Wahamba wayohlala enkosini. Kanti nomuntu lo uyena ozohola uIsrayeli. Lokho kuyekayo wena ungabi nandaba. Uye kuthi kufe. Kanti uNkulunkulu ikona kudingayo.
Yentandane ayibekile emndenini wakho musukubuka ukudla amafa abazali bakhe ithanda ungasusi isikhonkwane ensimini yentandane sisho njalo izaba ngisho ney'ngane ey'tholwa abayeni ngaphandle siyayizonda siyabantu besifazane kodwa sibathande bona ingane ayonanga ayiphumanga emshadweni kuphuma umyeni wayogana ngaphandle kwase kuvela umuntu oyisidalo sikaNkulunkulu khona abantu abahlukunyezwe abangafisi lutho ehlukunyezwa yithina abantu besifazane ihlupheka ingane kunabantu namhlanje abangazazi ukuthi bababani ngoba umama wamsesibongweni esirong kuyavela indaba isindana indoda umfana usenomakoti akhala umntwana athi ngcono ayibulala amaphutha enziwa abantu besifazane noma ngabe wasindiswa kodwa khona imfihlo wawunayo ukuthi namhlanje imfihlo yakho uyidalule ukuthi mhlele nje kunengane engayilahla nayo lengane khona ayithola kufanele okutholwa yingane zale ekhaya ngoba sesiyakhona khona amandla afanele kuwena umuntu wesifazane uNkulunkulu kusithembe ngendlela elimangalisayo thina abazalwane abantu besifazane obaba bazodlala uje sekhipha uNkulunkulu ekhipha into ethile eseyide khiphe sinevumelwano sina abantu besifazane sinevumelwano esiyimfihlo angithi ngiyangizwa ngiyangitsho sesenjani nomuntu wesifazane uzayembula ufunakala njengoba ngithi kunamandla afihle thina ukwazi ukuthwala umuntu ofuna imali amazwi Gazo hlangothini bafanele ngogqoza igazi namanzi